Ngiyanamukela kule channel. Namhlanje bengifisa ukwazisa wonke umuntu ongesekayo kulolu hambo ukuthi kwenzakalani. Abanye benu sebeke banothisa ukuthi angisayikhiphi iPass njengokujwayelekile. Isizathu esenza lokho ukuthi sengisebenza kwamagame ahlukahlukene. Lawo amagame engiziqambela wona. And amanye lawo magame ayu-multiplayer and athatha isikhathi esiningi osukwini and adinga ukunakekelwa usuku nosuku. Okwamanje wonke lawo magame angikazi ukuthi azophuma nini, because amanye lawo magame azothatha iminyaka ukuze ngiwadevelophe kahle nangendlela nani ningayithanda. Angizoyeka ukukhipha iPass, ngisazoyikhipha iPass. Kulabo abazoqhubeka bengiseke, ngiyabonga, kusho ukukhulu lokho kumina. Kulabo abazokhetha move on, ngiya-understand and ngiyabonga ngesupport. Ngiyabonga kuwo wonke umuntu ongesekayo, ngithi nje dankie bafethu, peace.